Soli. Madladla akekho ubelindele ukuthi ubanele uzosishela ngendlela esishiya ngayo. Kodwa sila manje. Umsebenzi wami uqinisekisa ukuthi yonke into umndeni wami wayisebenzela ayihlakazeki. Mase, ngawe kwenzakalani? Awuhlakazeki yini wena Sanele? Ngiyacela ngikabadela ngifuna ukulahlekelwa nguwe. Uyazi ukuthi ngibuka indaba noma ngilalela umsakazi noma ngifunda amaphepha yonke into edlalayo noma engizwayo engiyibonayo ukuthi iKZN igcwele construction igcwele lezi zinto zama mafia Umkhandlu wamabhizinisi. Kuyafana. Into efanayo leyo 6 no 9 ukuthi umkhandlu wamabhizinisi mafia into efanayo Sanele. Mina ngifuna ukuba ingxenye leyo nto angifuni ukuba phakathi kuleyo nto. Ngicongenzela isinqumo ke njengamanje.